kuvuka kimi ukuthi ke sithandaze ngeHarding. Ngibuka negama lakho nti lisuka kuphi. The first judge, Chief Justice Mafundi history, Sir Walter Harding. Kwafika nje ukuthi ake ngibuke nale gama nti Harding lisho uthini. Something strong, something hard, something durable. And kwavela ukuthi iHarding le uNkulunkulu ufuna ukuyenze ibe igateway. Ngoba iphakathi kwePortshepstone neKokstad. It's a gateway. And uNkulunkulu iHarding, small as it is, uyifanisa neNazareth, small. INazaretha ilapho uJesu ekhulele khona. NeBethlehem wayengazalelwe eJerusalem, the capital city, kodwa wazalelwe eBethlehem. Uthi uMoya Ngcwele, you must name that town, that small town, Nazareth and Bethlehem. Igama Bethlehem lisho house of bread. And Jesus is the bread of life. And uNkulunkulu nenjongo ngale ndawo. And kusemthandazweni ukuthi sithandazele abaphathi. Sithandazele nale ndawo. Sithandazele kube le ndawo. Uyabona mawukhipha amadimoni uthi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha phuma, ubiza uNazaretha. Awusho ukuthi ngegama lika Jesu waseJerusalem. And iNazaretha yayaziwa ngobubi. Kwaze kwathiwa ikhona into enhle engaqhamuka. Namhlanje ngizosho kwi-office lami lobupostoli ngizothi I'm here to establish intando kaNkulunkulu kule ndawo. INazaretha le. Awu nikhona nonke bazalwane. Glory to Jesus. Hallelujah. And wangichazela uMoya Ngcwele kule ndawo isurroundwe i-farming. Kuyafuywa, kunamahlathi. Yabona? And kunezinto uNkulunkulu afuna ukuzenza kule ndawo. And into yokuqala uNkulunkulu ayenzela umuntu ingadi. The first man in the Bible was a farmer. Wanikwa ingadi ukuthi alime. Igarden naseYeden. And le ndawo inabantu, it's a very quiet place. It's a place edluleka kalula, ayiphumi nasemaphepheni. Kodwa uNkulunkulu useyikhombile. Kufanele kuzwe kuNkulunkulu uma kuzo-relocate kule ndawo. Ngoba uzoba senkingeni. Emveni ubuso uhambile, uNkulunkulu uzokwehlisa ifavor la kule ndawo. Kufanele kubuze uNkulunkulu urelocate ngoba kusho uNkulunkulu. Ungahambi noma kanjani. And kunamathuba uma uJesu edelaya engabuyi, kunamathuba azovela kule ndawo. Kuzophela sengiyishilo lento nanginkosikazi ufakazi. Nginakho ukuthi ngisho ngendawo engifike kwenye indawo ngathi kunemayini engiyibona yavulwa ngempela. Kwenye indawo ngafika ngathi la kuzoba nemall, kuzoba ne-development including imall. Kanti khona ola okuthiwa city engineer wayini mamahla kanti ngikhuluma nje ukhona vele basemalungiselelweni okwenza lonto. eNamibia kwenye indawo kuthiwa iseSwakopmund sasinemvuselelo khona eNamibia. Wathi uMoya Ngcwele tshela laba abantu sasinenkonzo yasebusuku nasemini. Wathi uMoya Ngcwele kuzophela abantu aba-attend inkonzo yasemini ngenxa yokuthi kuzovela kuvuleka amathuba omsebenzi. Yaqala iSwakopmund yadevelopa singakahambi second. Kwaphela inkonzo ka10 esasenayo. Nje uMoya Ngcwele eprofethile. And le ndawo iyabadinga abantu abathandazayo. Njengoba nithandaza nje ningayiyeki indaba yokuthandaza. Ibandla liyi-gateway. uJakobe ngesikhathi ecamele etsheni ebona isikhwelo esisuka ezulwini size emhlabeni, wabiza le ndawo ukuthi iBethel. Wayesethi this is the gateway of heaven. Izinto ezisuka ezulwini zize emhlabeni ziqala la before zisakazeke umhlaba. Now let me say to you prophetically, the fact ukuthi
iHarding iphakathi kwelakhuza kwePort Shepstone neKokstad. iPort Shepstone ingasolwandle, iKokstad is in the land. In between there's Harding. This is a symbol and a sign yokuthi Harding is the gateway. Awukwazi ukufika eKokstad noma usuke ePort Shepstone ungadlulanga eHarding. Kunezinto ezingeke zidlulele esizweni zingazange zehlele kunina qha.